Hello everyone, hope right sokulakho luhamba kahle. Today sizobuka uBig Zulu ebuzwa yintatheli ukuthi engabe ngempela na umshayile uMT engathi zimbambe eya ecourt. So-ke abantu abaningi bathi le video is part of i-music video, but abanye bathi ngempela umshayeli u-MT but bazama ukuyifihla lento, ukuyibrusha under the carpet. So asazi ukuthi ngempela kwenzakalani. But-ke mina ngivumelana kakhulu nalaba bathi it's part of the music video. So isikhathi-ke sizosho ukuthi ngempela was it music video noma bekungasiyona. Nanguno-MT naye la esichomela ukuthi uyaqala ukufaka ikhaveli. But anyways-ke asambe siyoyibuka leyo video. If uyaqala ukufika lana, subscribe-ile ukuze ungaphuthelwa amavideo afana nalawa ashone khona. As they came to court, Big Zulu and MT. Okay everyone, siyivala lapho i-video yanamhlanje siyibeka unqi. I hope ukuthi u-enjoyile i-video. If u-enjoyile, cela usmash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button. Sekuzoba kuwena ukuthi wena ucabangani ukuthi it's really part of a music video noma ngempela iyenzeka lento, ngempela uBig Zulu beno-MT baqula icala labo ecourt. Comment down below umbono wakho. Anyways, I will see you in the next video. Bye.